Angazi ukuthi abantu bayifunani le ndlu bakithi. Ofaka icala baningi oShembe khona ofaka sebeze bazi bathi bawinile. Angazi noma uwine abantu noma uwine ukholo noma uwine isonto noma uwine amafa. Hayi kodwa amafa angiwaboni mina, amafa esinawo la ukusindisa abantu. Uyabulawanga naye uJesu abantu abasuka kwelinye izwe, wabulawa abakubo bamfela ngamathe, kodwa hayi igama eliJesu alikaze liphela namhlanje lisabizwa lona. Sesilwile, silwa nomubi. Nabo bonke abakithi ade ngibacede bangilwise, manje sekusele nina, indaba sengibiya kunina, impi sekuyini ukuthi niyaphi? Hamba nonyawo. Hamba nonyawo. Izinto ziyahlelwa. Yebo Nkosi. Zahlelwa kudala lezinto, siyahamba nje kusihamba icala, kade icala lahlelwa ngale ndlela elihlelwe ngayo abasemhlabeni, kodwa abasezulu abahlelanga kanje. Awayekhona ubaba phambi kwami, angiqambanga igama lokuthi nguBhekifa, wathi ngumduduzi wokududuza nina. Hayi bantwana benkosi abahamba nami, ngisesivele ngisesendleleni, angikaze ngiphume endleleni, ngagcotshwa. Okokugcina-ke ngifisa ukuthi kungabi khona olwa nomunye. Amazwi ami okugcina lawo, ngicela nihambe nje kahle nemakhaya, nifike emakhaya niphephile, ubaba mkhulu khona. Inkosi ibusise.